All right. 114, 118, 117, 119. Siyalima izilimo zonke ezesintu sifundiswa izipho Zimbabwe Project Farm osifundisa ukulima esikulimayo. Silima ngaphansi ko-agroecology. Sisebenzisa imikhuba yokuzenzela imikhuba yesintu. Silima konke izilimo ezincane ezibona zonke zaketafuleni. Ziyavumelana nokulelana. Izulu lutshwana kodwa siyathola konke. Isikhathi esiningi ngemuva ngeke singakhalanga ulima izilimo abasibona onyawuthi. Kanti khathesi ngokuhamba la ngokufundisa sesingalima onyawuthi, amabele sesilima, konke sesilima izibuchoko sesilima. Njalo izilimo lezo sizilima zesintu ziyaselapha. Kuyikudla kwesintu kuphinde kuselaphe futhi. Isikhathi esiningi abantwana uma begula ngaphezu esibhedlela ukuthi dlala impuphu yamabele, dlala impuphu yenyawuthi. Yiyo sesilima, yiyo esesiphila kiyo. And ekulimeni kwethu siyalima siphinde sithengise. Sithola imali ngaphansi iZimbabwe Project Farm ngaphansi kwe-agroecology. Khona ibona nje le msebenzi yezandla esiyenzayo. Siyanisayidile. Washing basket. All right. All right. Okay. Hold it. Okay. Oh, yes. Okay. All right. All right. So, okay. Okay. All right. What am I doing? All right. Okay. Ukudla kumnandi lokho. Kusho lo undumba upheke, ufake idlovu udlela ukudla kuqinisa umzimba okwakha umzimba njalo futhi. Abantu abaningi i-BP lapha iyabaleka sibili laba asasingadla amafutha kodwa sidlela idlovu. Ukudla kwesintu okuqinisa umzimba. Lapha lapha siyalungisa etafuleni uma uthe wafika, wathenga amazamba nami lawo, uthenga izinto lezi, uthathe nenduba lezi, uhlanganisa ukhekhe. Ikudla okumnandi impolo, ukudla okwakha umzimba. Kuqinisa. Ngathi siyakho ekseni kusile nenduba lezi kusheze kwaba zinkobe zakho. Kodwa kodwa ubheka abathandi kamalele. Amalele lekhlamabela amaningi ahlukene. Imihlobo ethiyene. Lethi sithola inchimbo yampostoli lethi. Yelundende, inyawuthi, shirakure, mashiya. Red pop sikwasile umbo ongapheliyo. Oh yes. Lo ngawulima more than 100 years okulima. Nasithe sikhula ukulima lo muntu. Sana khona itherapy. Alamhlanje sesilima isikhe sisenza imsebenzi. Ayikho. Lapho ulimi yakhetha nawo umbo lo. Ayelo leyifuna ukhulule izinto esama line angu 6 8. Lesisizwe sesisizwe. Ayikho agroecology. Sokuphileka siyaphila. Siyaphila sawona sesizwe angeke kwasifundisa ngokubona olwazi asinikelo. Sesikwazi ukuzimela, sesikwazi ukuphilisa, sesikwazi ukuzimela. Asifundiseni kwengadi siyalima imbhida. Sesikwazi ukuyifusha. Itamatisi le. Sesikwazi ukufusha itamatisi. Sesikwazi ukufusha imbhida engadi. Lena ukudla okumnandi ngesikhathi esifuna ngakho. Ebantwaneni iyabafundisa yini kumbe liyazifundela lena lingazifundela seligcinile ulwazi lonke kini? Abantwana ekhaya siyabafundisa. Ngesandla esikolo bayenza agriculture. Oh yes. Kodwa ulwazi lwesikolo lwabo lwangase lahlanganisa sesiphila. I-compost ngathi ngivela kule-shop mhlawumbe i-compost afana akamele ngathi isetshenziswe kanjani. Umntwana la usahambe phambili ngamagama sike siyakwazi. So impilo embukeni kwethu. Hayi siyabonga mama. Uthe isibongo ibizo? Babra Swanda. Siyabonga mama.